Ngaleli thuba elingajwayelekile ukwamukela umphathi omkhulu wezomoya webutho likaNkulunkulu, umfundisi uDokotela uKumuyi, umqali webandla iDeeper Life Christian Ministry. Mayibongwe inkosi. Naye uqobo uyibutho elikhulu. Wonke umuntu ongakhuluma kanjalo kufanele akabe yibutho uqobo lwakhe. Nawe sukela ekseni phakathi nemini kuze kube ntambama elangeni ujabule, uhleka, uthokozile, unqoba, ulindele ukuthatha izwe. Angaze ngibone ibutho elifana nawe. Uzophumelela. Nomoya wabanqobi uNkulunkulu uzowutshala empilweni yakho. Akukho ukukhuluma kakhulu futhi sekukhona amandla ngaphakathi kuwe. Usuthwele ukuphumelela. Yonke indawo la uyakhona ngegama likaJesu. Ngifuna ukumemezela izweni lakho, izwe oyakulona, ukuthi abasuke endleleni, abanqobi sebefikile, amasosha esefikile, abanqobi sebefikile. Siyakumema esichongweni sokuphumelela ngegama likaJesu. Manje, mngani wami, ndodana yami, ndodakazi yami, kumabonakude, ngizani kuwe. Ngifuna ukuthi uzicabange ngazathi wena unguye yedwa engikhuluma naye. uNkulunkulu uzokwenza ube ngonganqobeki, ungavimbeki, ungashayeki ibutho kuwena. Ngizokubona esicongweni sentaba. Baba, egameni likaJesu, siyakubonga Nkosi ngalokho osukwenzile, nalokho okwenzayo, nalokho osazokwenza. Ngiletha kuwe phambi kwakho amadodana namadodakazi akho. Ubavusile, uyabathuma, ubathumele ezweni ukuba bahambe bayonqoba izwe ngawe. Futhi ngiyakhuleka ukuthi zonke izinto ezobawisa kususe endleleni yabo ngegama likaJesu. Ngenkathi abanqobi befika ehambeni labo, ey'koleni zabo, emakholeji abo, emanyuvesi abo, ey'ndaweni zabo zokusebenza, banikeze isihlalo sompetha. Banikeze ukuphumelela kompetha. Bagcwalise ngamandla empilo eyangaphambili ngegama likaJesu. Vusa wonke umuntu. Ngegama likaJesu siyakhuleka. uNkulunkulu akubusise. Ungahlala phansi. Siza esigabeni sokugcina kule nkonzo yethu yanamhlanje. Yonke ingxenye ibilokhu ibaluleke kakhulu, ihlaba kakhulu. Intshumayelo ekseni, ingxoxiswano phakathi nemini, ukuxoxisana esibe nakho engxenyeni eningi, imibuzo nempendulo. Lezo impendulo bezinkulu kakhulu. Ngiyakhuleka ukuthi zizoletha impendulo kuyo yonke ingxenye yempilo yakho ngegama likaJesu. Manje ntambama, ukusho ukuthi intambama, lokhu ngisho ukuthi ingxenye yokugcina, lokho
ukhrimu phezu kwekhekhe. Usulitholile ikhekhe langempela, ngizofaka ukhrimu phezu kwalelo khekhe. Khona uzokhotha iminwe yakho mangabe usuphindela ekhaya, uzokwazi ukuthi into emangazayo engalindelwe ilinde wena ngenkathi uhamba uya lapho. Uphuma kuleli sango bese uhamba uye endaweni lapho kwenziwa khona kukhona into eyenzakalayo. Khona into eyenzakalayo kule lizwe lase-Afrika. Kukhona into eyenzakalayo kulo lonke izwe, nabantu abasha bethatha izwe ngenxa kaKristu kuwena. Angeke kusafana nasekuqaleni. Ngenkathi siza kule ngxenye yogcina, abaculi abasha, uNkulunkulu anibusise. Wonke umuntu angisiza athi ikwaya labantu abasha, uNkulunkulu anibusise. Sebesinikizile intshumayelo Endizela, ngikhuluma kuwe Endizela phezulu ngamaphiko akhe njengokhozi. Buka lokhu ku-Eksodusi isahluko 19 ngifunda uverse 4. U-Eksodusi isahluko 19 verse 4. Nibonile lokhu engikwenzile kwabaseGibhithe, nokuthi nganithwala ngamaphiko okhozi,ganisondeza kimi. Kugcwele kakhulu emlonyeni. uNkulunkulu uthi, nginithathile ebubi benu, ebugqileni benu, ekwehlulweni kwenu, emlilweni ovuthayo eGibhithe. Wabesethi, nganithwala, nganiphatha ngamaphiko okhozi, nganiletha kimina. Endizela phezulu ngamaphiko akhe njengokhozi. Izinto ezintathu esibhekayo. Okokuqala, inhlanhla yokuqala emaphikweni okhozi. Inhlanhla yokuqala ukuqala impilo entsha, ukuqala uhambo olusha, ukuqala umsebenzi omusha, ukuqala umcimbi omusha. Inhlanhla esinayo yokuqala emaphikweni okhozi. Okwesibili, inqubekela phambili. Akunakungabaza emqondweni wami ukuthi wena sukela namhlanje uzoqhubekela phambili. Buka u-amen wakho. Nginikeze ithuba ukuba ngikhulume namadodana ami namadodakazi ami. Ngikhuluma nani kumabonakude namhlanje kuleli hora. Ngizwisise kahle, wena uzoqhubekela phambili. Ukuqhubekela phambili yethu ngokususa izisindo kanye nokuthandelayo. Okwesithathu, amandla okukhuphuka ngamaphiko ngemuva kokunikwa amandla. Okokuqala, inhlanhla yokuqala emaphikweni okhozi. Buka lokho futhi ku-Exodus isahluko 19 uverse 4. Nibonile, uma ngabe ungakubonanga uzokubona empilweni yakho ngqo, uzokubona lokho. Nibonile lokho engikwenzile kwabaseGibhithe, nokuthi nganithwala, uNkulunkulu mdali wenu, mina ubaba wenu wasezulwini, mina umhlengi wenu, nganithwala kanjani ngamaphiko okhozi,ganisondeza kimi. Buka manje, uma ngabe enza lokho, yini efananiswa nalokho? Uyakwazi uma ngabe sithi 1 2 3 4 bese sithi manje umphumela. Into eyenzeka emva kwalokho, into eyenzeka emva kwalokho yilena.
Okokuqala, uthethelela zonke izono wake wazenza uma ngabe ekhipha kulobo bugqila baseGibhithe ebese kuletha emaphikweni okhozi ngokuthatha kuleyo ndawo. Okokuqala, uthethelela zonke izono zakho, lokho ngomusa kaNkulunkulu. Okwesibili, uyakukhulula emaketangweni nasekuguleni. Ngenkathi uzile kule nkonzo yokugcwaliswa kwezemfundo, isandla sikaNkulunkulu siphezu kwakho, amandla kaNkulunkulu aphezu kwakho. Uzokhulula kuwo wonke amaketanga nokugula ngegama likaJesu. Okwesithathu, uyakondla ngamandla. Udinga amandla ukuba uqhubekele phambili, amandla ukuba unqobe, amandla ukuba ukwazi ukuthi uqhubekele kuyo yonke impilo, kuyo yonke inkinga endleleni yakho uzoqhubekela phambili. Akunamandla azokushaya, akunomandla azovimba ukuhamba kwakho. Uyakondla ngamandla ukuba ube namandla ukunikeza izwi. Futhi uJesu uthi umuntu akayi kuphila ngesinkwa kuphela, kodwa ngalo lonke izwi eliphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Okwesine, ukusiza ngempumelelo. Kufane uphumelele. Kumele uphumelele njengobaba nendodana. uNkulunkulu akasiyo ongaphumeleli. Ungumntwana kaNkulunkulu, angeke uzungaphumeleli. Uyakusiza ngempumelelo. Okwesihlanu, ukunelisa ngempahla. Yonke impahla oyidingayo empilweni yakho, uNkulunkulu uzokugcwalisa ngayo ukuba uchichime. Okwesine, uyakwakha ngensindiso. Uma ngabe uza kuNkulunkulu ususindisiwe, uNkulunkulu okudalile ngaphambilini, kodwa isono sakonakalisa. Manje insindiso izokudala futhi kabusha, uzoba umuntu omusha, owesifazane omusha. Uqala ukusebenza omusha, uzobona izinto ongakaze uyibone ngaphambilini. Ukuphumelela ongakaze ukubone phambilini uzokubona. Okwesikhombisa, uyakufanelekisa ngokukhuphuka. Uyakufanelekisa izimpiko zikamoya uzidingayo, amandla kamoya uwadingayo, ukukhuthazeka kamoya ukudingayo ukuba ulule amaphiko akho, undizele phezulu. Uyakunelisa ngokukhuphukela phezulu. Ileyo mphumela, iloko kuphumelela, ileko kuvuza, ileso siphetho, ileyo mphumelela wokuthi manje ukuthwala ngamaphiko, andizele akuthathe akuse esicongweni sempilo yakho. Awuzange ukuzwe lokho? Kuzokwenzeka futhi sekwenzekile. Ngenkathi uhamba uzokubona lokho empilweni yakho. Buka amaHubo isahluko 91 verse 1. AmaHubo 91 verse 1 uyasitshela yena ohlala endaweni kaNkulunkulu, yena ohlala endaweni efihlekile kaSomandla, uyakuhlala ngaphansi kwamathunzi kaSomandla. Uverse 4 uthi kuverse 4, yena ngezimpaphe zakhe uyakusibekela, ephephela phansi kwamaphiko akhe. Ukuthemba kwakhe kuyisihlangu nesihawu. Abamukela isibusiso sikaNkulunkulu mabathi amen. Okwesibili manje
inqubekela phambili awuthi ngikwenze kube ngokwakho, inqubekela phambili yami ngokususa izisindo kanye nokuthandelayo. Manje kunezinto eziphikisanayo empilweni, kunemimoya ezovunguza empilweni yakho iye kwingxenye ephikisana nokuphumelela kwakho. Kunemoya ezovunguza iphikisane nokuphumelela kwakho. Kodwa uma ufuna uqhubekela phambili, ufuna ukuya phezulu, ufuna ukudlulela phezulu, kufanele ususe ubeke phansi izisindo esizokubambela phansi. Ngithi sonke isisindo, konke okuthandelayo empilweni yakho kuyachithwa, kuyabulawa ngegama likaJesu. Asikho isisindo esizogcina phansi. Buka kuTimothewu wesibili isahluko 2, ngifunda uverse 4. kuTimothewu wesibili isahluko 2 uverse 4. Akekho osempini olibala izisindo zalokhu kuphila, aze akholeke kulowo abuthwe nguye. Akekho osempini. Uyazi ukuthi sisempini. Ulwazi lusempini nokungazi. Kukhona ukungazi laphana yonke indawo. Bese ngiza ngithi ngizolwisana nokungazi. Ileyo mpi ekwenze ukuthi uthole isitifiketi sasesikoleni. Ulwazi luyalwisana nokungazi. Bese kukhona ukungazi okukulindile laphana. Ingakho saya ecollege, ingakho saya enyuvesi. Bese lapho silwisana nokungazi, ngenkathi ufunda kakhulu, ngenkathi wazi kakhulu, ngenkathi uthola, ngenkathi uthenga, ngenkathi umunca lolo lwazi lokulwisana nempi yokungazi. Bese uyaphuma enyuvesi, uza ekusebenzeni emakethe, bese uyabona abantu asebemile, kungathi into ekufikeni kokugcina kwenyuvesi, ekufikeni kwegcina kwecollege, ngathi sekuphetha kokufunda, ulwazi lolo lufika. Bese ngiyavuka ngithi konke lobo bumnyama obungivimbile isikhashana, kodwa manje busagcwele yonke indawo. Yingakho siya kwezo technology nakucwaningo, senze yonke into, silwisana nempi yokungazi nobumnyama. Akekho umuntu osempini olibala izisindo zalokhu kuphila. Ngiyacabanga ukuthi uyazi lokhu, kodwa ungabheka uma ubungazi. Abaqambi bosuku lethu lwanamhlanje, abaphathi balesi sikhathi samanje, abacwaningi balesi sikhathi samanje, nalabo abangompetha balesikhathi samanje, ngeke uzubathole bephuza utshwala. Abanaso isikhathi salokho. Bahlale becabanga njengaloyo munye wathi, ilo muntu owasinikeza isayensi, wabheka impilo nokugijima kokukhanya, ukuthi uma ngabe ngingekho laphana umhlaba uzobukeka kanjani. Uzothola ukuthi labo bantu abangacabangi ngento engenzeki, njengabantu bosayensi ababheka isikhala,
baya yonke indawo banqobe ngisho umkhathi, ngeke ubathole eshibhini, ngeke uzubathole benabantu abavilaphayo empilweni yabo, ngeke uzubathole nabantu abadlalayo basemphakathini, abazi namathelisi nezinto zale kukuphila. Ikanjalo ibhanoyi yakhona ukuthi isungulwe, ikanjalo ikhompyutha yakhona ukuthi isungulwe, ikanjalo zonke izinto zosayensi kwi-medicine nakwi-biology nakwi-chemistry nakwi-physics nakuyo yonke indawo, kukanjalo yonke into yaqala yakhona ukuphila ngenxa yabantu abalindele ukuthi bandizele phezulu ngolwazi, bandizele phezulu ngocwaningo, abazithandeli nezinto zaloku kuphila ukuze bamthokozise loyo obakhethile ukuba babe ngamabutho. Likhona yini ibutho namhlanje lapha? Ukhona? Ngibheka lelo sosha kumabona kude, ngabe ukuphi? Uyisosha? Hlala kanye nami ngoba uzofunda ukuthi abantu abaphumelelayo empilweni nabantu abazibonakalisa bona njengabantu abahlukile, njengabantu abangcono, abazithandeli kanye nezinto ezilahliwe nezinto zenyama, benzani? Okokuqala, bayahlukana nazo zonke izintambo, bayahlukana nezinto ezibabophela phansi. Intambo ethi awazi lutho kodwa lokho akwanele yini? Uyasika zonke izintambo, zonke lezo zintambo. Okwesibili, bayaphuma ekhejini, bayaphuma ekhejini. Anginandaba ukuthi likhulu kangakanani ikheji lakho. Uma ngabe ulokhu phakathi kulele kheji angeke uzubone kude, kodwa amakhozi akusiwo awekheji. Siyalivula lo mnyango walelo kheji, uyaphuma, uzondiza, undizela phezulu ngegama likaJesu. Ngabe umbonile yini umfundi ongeke azafunde ngaphezulu kwalokho okuncane kwaleyo ncwadi? Ngabe umbonile yini umfundi noma isakhamuzi esingeke size silalele izindaba ngaphandle kwezindaba zasemphakathini wakhe? Bacabanga ngokwenzeka emphakathini kwabo, bakhuluma ngokwenzeka emphakathini kwabo, baphumelela kulokho kwenzeka emphakathini wabo. Ingobani? Basekhejini lomphakathi wabo. Kodwa uma ngabe uphuma ekhejini lomphakathi wabo bese beyandizela phezulu, uzobona phezulu ngaphambili kwalokho okubonile. Okwesithathu, bayaqinisekisa ukuguqulwa okuyiqiniso nokucacile. Bayaqinisekisa ukuguqulwa okuyiqiniso nokucacile. Lokho kuphuma kuNkulunkulu ngoKristu. Uyakubamba bese bheka impilo yakho, bese yonke into enganyakaziseke uzoyinyakazisa iphume empilweni yakho. Uyazi, ubulokhu ubheke phansi nge-27 uhamba njengomuntu ofana oneminyaka ewu-72, ngathi awukwazi ukuzisinda, bese sithi kwenzakalani ngawe? Useneminyaka ewu-27. Yebo, sengidlule kokuningi empilweni. Uzophila isikhathi esingakanani? Uma ngabe uzophila uzufike ku-60, awukafiki ngisho kuhafu weminyaka ozoyiphila. Sukuma, ubheke phambili, ume uqonde, uphakamisa amahlombe akho, ngoba uhambo luphambili ludinga amandla. Kanjalo uNkulunkulu uzoguqula impilo yakho, uzokuguqula, uzokushintsha ngokukamoya, uzokushintsha.
ngokwenyama uzokuguqula, ngokwempatho uzokuguqula, bese ngokucabanga uzoba ngumuntu onomcabango, uzobona okukade kunalokho okubonile, uqinisekisa ukuguqulwa okuyiqiniso nokucacile. Okwesine, uyaxosha abonakele. Uyazi kunabantu abazungezile, ulimi lwabo lungangcolisa abantu abahlambulekile, ukubukeka kwabo kungonakalisa wonke amehlo ahlanzekile, izenzo zabo zingonakalisa konke okumsulwa nokuphumelelayo kwalowo muntu. Kodwa uma ngabe uzozahlukanisa nalabo bantu, kunokuthi akunandaba ukuthi ukuphi, ungumfundi, oneziqu ekholeji, umsebenzi, umuntu osewumpetha osebenzayo, uzothola ukuthi kunabantu abazothi ngabe uzofunda wonke izincwadi ngosuku olulodwa, ngabe uzoba umuntu ohlale efunda, umuntu nje ongazi lutho, abazi lutho, abafuni ulwazi, abafundi, kodwa bafuna ukukungcolisa, bafuna ukwenza ube buthakathaka, namandla akho abe buthakathaka. Uyazi ukuthi yini ozoyenza uma ngabe uzondizela phezulu njengezinkozi, uxosha bonke abonakele, nabantu abazoziletha bathi kubaluleke ngani ukufunda ufunde. Kukhona enye indlela esingathola ngayo imali. Imali injongo yempilo yabo, bese befuna ukuwonakalisa bethi okudingayo eminyakeni eminingi yokufunda ngingakuthola ngeviki elilodwa ngokonakala. Angeke baze bokonakalise, ngeke baze bangonakalise, ngithi ngeke baze bangonakalise. Uxosha bonke abonakele. Okwesihlanu, uyazibophezela kokugcwele ekukhuphekeni insuku zonke. Uyazibophezela ngokugcwele ekukhuphukweni insuku zonke. Yenza usuku lwamhlanje lukwenze uqhubekela phambili kunalokho kwayizolo. Namhlanje ulwazi olungcono kunalwezolo. Namhlanje ukuphumelela okungcono kunakuzolo. Namhlanje ukuphumelela okungcono kunakwayizolo. Uyayibuza ukuthi lunjani usuku lwanamhlanje, lungcono yini kunolwa izolo. Lonke usuku usikubona uphumelela, sikubona ukhuphukela phambili, ucacela phezulu. Lokho kuthatha izenzo ezisuka ngaphakathi kuwe. Ngizocacela phezulu namhlanje kunalokho ade ngikuyikho izolo. Okwesithupha, yembula isifuba sakho kumqeqeshi nakukapteni. Yembula isifuba sakho kumqeqeshi nakukapteni. Kubadlali emhlabeni sihlala sinalabo badlali, noma ngabe bangompetha kangakanani, badinga umqeqeshi, badinga labo bantu abazothi lena indlela noma indlela yokwenza. Futhi udinga lo muntu ozothi ngenkathi edlala umdlalo wempilo athathe umqophi walo kudlala kwakhe emva kosuku, bese dlala lokho uqopha, bese thi umqeqeshi bheka manje ukuthi uyihlasela kanjani lo muntu, ukuthi ugijima kanjani kuleyo banga lakho, bese bekwenza kudlale kancane lokho, bese beyibona umqeqeshi bese ethi ubonani na, ebese ethi ngiyabona. Abekungafanele ukuba ngithathe lokho kujika kanjalo, mhlambe igalofu bengafanele ngijikeleze kanjalo. Empilweni uyamdinga umqeqeshi, simbiza ngomholi. Unendlela yokuphumelela, uyambheka bese ulandela umlando wakhe, ubheka impilo yakhe,
ubheka ukuthi udlala kanjani umdlalo wempilo, uzigcina kanjani, bese uhlale wenza izenzo zakho, wenze ukucabanga kwakho, wenze izintshisekelo zakho njengalezo ntshisekelo zalomqeqeshi nokapteni, bese uKristu umqeqeshi omkhulu nokapteni wosindiso lwethu uyambheka nsuku zonke ngasikhathi sonke, futhi angeke aze angaphumeleli. Uma ngabe uzinikela kuye bese wembula isifuba sakho kuye, ngeke uzungaphumeleli. Ngithi ngeke uzungaphumeleli. Ngiyabuka umoya ngaphakathi kuwe wokunqoba, wena ukuze ube lapha, wena ukuba uhlale lapha, wena ukuba ume lapho, uhlale lapho kule simo sezulu, kulesi simo ubheke ukuthize, leyo nto oyifunayo uzoyithola. Ngiyaqonda wena kumabona kude lapho ushiye yonke into, uthathe isikhathi bese uthi ngizothola yonke into engingayithola kule nkonzo yabantu abasha. Ubheke ukuthize usukutholile. Okwesikhombisa, qhubeka noKristu umnqobi. Qhubeka noKristu umnqobi. Uke waqaphela othize uyafunda ngenkathi sesesikoleni, uma ngabe ebhala iphepha lakhe lokugcina mhlambe esecondary school, uyama ebesethi ngiyambonga uNkulunkulu sengiqedile, bese emva kwezinyanga ezintathu noma ezisithupha besethi ngiyama, ngilindele lokho kuvivinywa, ebese ngafundi lutho, ebese elokhu elindile ngokuvilapha ukuqhubeka empilweni. Obukwenzile ngenyanga edlule kukwenze futhi kule nyanga, okwenzile ngesikhathi esedlule kwenze futhi kulesikhathi. Ukuphindaphindeka ukuthi ngiyakwenza futhi siphumelela kanjalo empilweni. Kodwa uma ngabe ukwenza nje kanye ebese uyayekelela, ungaqhubeki naloko kwenza, naloko kuphumelela kokuqhubeka kuleyo project, angeke uze ube lapho uNkulunkulu athe uzoba khona. Kodwa ngizoba khona. Ngithi ngizoba khona. Kufanele ngikutshela noma ngabe unesikhathi esingakanani, ulahlelwe isikhathi esingakanani, namhlanje ungaqala kabusha. Ngabe ulapho? Ngithi noma ngabe ulahlekelwe isikhathi esingakanani, namhlanje singaqala kabusha. Athi ngilethe kuwena othize uzokutshela igama lakhe, wayeseziyobisini futhi eseyichithile impilo yakhe iminyaka 7 iziyobisi. Yaba inkinga kuwo wonke umuntu owayemzungezile, kodwa kwaku inkonzo efana lena ngoJanuwari. Wafika wathi ngiyeza nje ngokungabaza, wathi mangabe sefikile njengoba ulapha namhlanje, okungeke kwakhohlwa kwenzeka empilweni yakhe. Isikhathi sakho makakhulume nawe uqobo lwakhe ngalokho okwenzeka empilweni yakhe. Impilo yami namanje isembuleka kimina. NginguDaniel. Lena indaba yempilo yami.
uDaniel ube umntwana nje omuhle ekuzalweni kwakhe. Ngangingaboni lutho olubi kuDaniel, ehlala ethule. Ngangihlale ngiphupha ukuthi ngibe unjiniyela wamabhanoyi, kodwa khona okubi okwenzeka. Ngafika enyuvesi, ngahamba nabangani ababi, ngabe sengithulwa ensangweni. Ngaqale ngenza ama-drugs eminyaka oqala, wesibili, owesine, owesihlanu, u-6 years, owesithupha, owesisikhombisa. Ngibhema ama-drugs, ngaphuma esikoleni, kodwa uNkulunkulu wafika kimina ngonyaka ka-2022 enkonzweni eyenzeka iphethwe umfundisi uWF Kumuyi ngoJanuwari. Ngiyakhumbula intshumayelo yayi osukwini lesibili, ukuqhubekela phambili. Ngiyeza kuwe ukuba ngizothatha abadlali ngibakhiphe ekujulweni kongaphumeleli. Ngifuna ukubayisa esicongweni sempilo sokunqoba namhlanje ngegama likaJesu. Leyo ntshumayelo yaphakamisa inhliziyo yami, yathinta umphefumulo wami. Wayekhuluma nami nomoya oyingcwele wahlaba ngaphakathi kimi. Kusukela ngalolu suku indaba yempilo yami yaguquka. Ngalolo suku oluhle ngangifana nowesifazane osenikezwe umhlaba wonke. Umntwana wami wabuya, amehlo akhe ayebovu. Umntwana wami wangitshela sengihlangabezile naye. Ngathi uhlangabezenile naye? Ngathi kuhle. uJesu ngambamba, sabingelelana. Ngamtshela ukuthi ngiyazi, ngangamkhonzi uNkulunkulu ize. Sukela ngalolu suku ngaqala ngaba nokuthula. Akusekho ukunuka emzini wami, akusekho ukungena uabheke phansi yakho. uJesu wathatha ukuphila kwami. Sukela ngaleyo mpilo angikaze ngibheme insangu, ngisho iphunga lensangu liphendula isisu sami. Ngakutshela ukuthi ngomusa kaNkulunkulu ulokhu engihola nsuku zonke kuze kufike usuku lwanamhlanje. Ngilokhu ngiqhubeka emuseni kaNkulunkulu. Ngifuna ukubonga udokotela Kumuyi ngale nkonzo enhle kangaka yabantu abasha. Leyo nkonzo yaba nomehluko empilweni yami. Umehluko engamemeza uthizathu umehluko, futhi sinomphumela empilweni yakho. Kunezinto esifika nazo ekuphileni. Uzithola ukuthi uzelwe kanjalo, bese ocwaningo lwesayensi, isayensi yinhle futhi benza izinto ezinhle, kodwa ngenxa yalo wesifazane osayensi wangakhona ukuthi basize. Ngizokuvumela ukuba akhulume nawe ngokwakhe, nokuthi amandla kaNkulunkulu asusa kanjani yonke leyo nto. Khona amandla afana nalawo awakhe azokwenzeka empilweni yakho. Ngangicabanga ukuthi angisiyo umuntu ojwayelekile. Ngangihlale ngisaba ukuthi ngitshele abangani bami ngalokhu, ngoba kusinto engangiyibona kwabanye abantu. Nganginey'nkaba ezimbili kuneyodwa. Abangani bami, abazali bami babazi ngalokho. Ngangihlale ngikhala nsuku zonke, ngiziqhathanisa nokuthi kubuhlungu kangakanani. Ngangakhona ukudla ubhanana, ngangakwazi ukudla izinto eziningi. Ngangicabanga ukuthi alikho ikhambi, ngoba odokotela bathi kufanele ngiyohlinzwa. Ngathi ngiyazi ukuthi ngeke kwenzeke ngoba ngangenayo imali nayo yonke into izosiza ukuhlinzwa kwami, kodwa ngathi anginayo imali yokwenza lokho. Ngilokhu ngiphila nakho lokhu isikhathi eside, ngilokhu ngikhala. Ngesinye isikhathi ngathi ngizoshona, ngilokhu ngibekezela. Ngaze kwafika lolu suku ngahamba ngaya kwimvuselelo. Emva komkhuleko womntwana kaNkulunkulu ngathi wathi beka isandla lapho unenkinga khona. Eqaleni komkhuleko ngayizwa izinkaba ezimbili.
emva komkhuleko wathi asibheke ukuthi inkinga isekhona. Angizange ngibe ingxenye yezimangaliso, kwakuyinto engangakholelwa kuyona. Ngathi ngiyathinta inkaba yami angangayibona esibili. Okokuqala ngangisaba ukumemeza, ngathi ngabe lokho kuyiqiniso na, ngabe sengithinta ngeza ngafaka isandla sami, ngase ngaqala ngamemeza ngathi ngiyambonga uNkulunkulu. Ngaya ngiyothula ubufakazi. Umama wami wasethi Sibusiso, ngiyambonga uNkulunkulu, ngifuna ukuqinisekisa ukuthi kuyiqiniso yini. Mangabe sibuya enkonzweni ngabe sengidla ubhanana, ngoba mina nobhanana sasingezwani. Emva kokudla ubhanana ngabe sengiyibheka ngakaba na anganganyakaza ngosuku lwesibili. Sukela ngalo suku ngase ngiphulukisiwe. Ufuna ushaya izandla zakho? Mayibongwe inkosi. uNkulunkulu ofanayo ngamandla kaKristu, owenze kulokho kuyena nakuye owokuqala, loyo uNkulunkulu ulana namhlanje. Uzoguqula umlando wakho. Sizonyukela phezulu manje. Ngiza kwiphuzu lesithathu. Iphuzu lesithathu, amandla okukhuphuka ngamaphiko ngemuva kokunikwa amandla. Sekufikile. Siyabuya siza ku-Isaiah isahluko 40 uverse 29. Unikeza amandla kwabuthakathaka ukuba ngize. Uzonginikeza amandla. Emva kube senginikezile amandla, emva kwemizuzu emfushane sobe sesiqedile bese ubuyela emuva. Endizela phezulu ngamaphiko aloyo ngunaphakade. Kudinga ukungabuki ubunzima bakho. Ungabubheki ubunzima, buhlale bukhona futhi buzohlale bukhona, kodwa ungabubheki ubunzima. Okwesibili, ungalaleli abangabazayo. Uthi ngifuna ukuthi manje ngiqale ibanga elisha lokuphumelela. Nabangani bakho abaseduze bathi ucabanga ukuthi ungakhona. Siyakwazi lokhu yikho, futhi siyakwazi zonke izinto ke wazenza ngaphambilini, futhi akukho ke kwenzeka. Ungalaleli abangabazayo. Okwesithathu, ungantuli ngesinqumo. Wenza isinqumo ukuthi namhlanje kunosuku empilweni yomuntu othize oluzoguqula impilo yakho. Uwenza umqondo wakho ukuthi lolu usuku lwami. Angeke uzuvumele ukuntula esinqumweni sakho. Okwesine, ukungalahlekelwa ukuzimisela. Uyazi ukuthi uma ngabe uzoba into ethize empilweni kufanele wenze umqondo wakho ebese uthi ilokhu ebengiyikho, ilokhu engizoba yikho manje. Bese uthi ngizoba ngumwesilisa, wesifazane, intombazane, umuntu wesilisa uNkulunkulu amdalile. Nalokhu angidalile ukuba ngibe yikho uNkulunkulu uzokwenza. Okwesihlanu, ukungahlali ekudangaleni. Ungasho ukuthi ngidangele. Ungasho ukuthi angazi ukuthi yini engizoyenza. Yethemba kuNkulunkulu. Uzokunyusela phezulu. Uzokunyusela phezulu. Uzokuholela phezulu ngegama likaJesu. Okwesithupha, unganciki kubakhohlisi. Kunabantu abathi yebo ngizokusiza, yebo ngizokuphumelelisa, yebo ngizokusiza. Uma ngabe yonke leyo nto isebenza abakhohlisi, unganciki impilo yakho kubakhohlisi. Okwesikhombisa,
ungakhawuleli umkhululi wakho. Ungumhlengi ongaphezulu kwemvelo, uzokuhlenga, uzokukhulula, futhi uzokunikeza amandla ukuba ubheke, ukuba undizele, ukuba ukhuphukele njengokhozi. Ngifuna u-ameni ongcono. Ngifuna u-ameni onelanga elikhanyayo ngegama likaJesu. Unikeza amandla kwabuthakathaka, futhi kulabo abangenamandla uyakhuphula amandla. Buka uverse 31. Kuverse 31 uthi, labo abamethembayo uJehova, labo abamethembayo uJehova. Ngikutshelile ekuseni ngokuma ukuthi kunabantu abamayo ngezandla zabo zigoqiwe, kunabantu abamayo ngamehlo abo evaliwe, kunabantu abamayo ngobuvilapha, kunabantu abamayo beboshiyelwe phansi, beketangelwe phansi, bengaqhubekeli phambili. Kodwa ngenkathi ngifunda iBhayibheli lami, ngibona abantu abafana noJosefa abama kuNkulunkulu, hayi ngokuvilapha. Ngibona abantu abafana noKhalebu abama kuNkulunkulu, hayi ngokungazi. Ngibona abantu abafana noDavide abama bemela isikhathi sabo, ngenkathi uSawuli eselapho abazange bame ngokungazi nokuvala amehlo. Babesebenzisa insuku zonke ngenkathi bemile. U-W, u-A, u-I, u-T. Yini engiyiyo namhlanje? Yini engiyiyo namhlanje? Ngiyaziqhathanisa namhlanje nalokho ebengikho izolo, kule nyanga nalokho kwenyanga edlule, okwalonyaka nakonyaka okudlule. Yini engiyikho namhlanje? U-WIAIT. Yini engiyikho ebengingeyikho izolo? Yini isikhathi esedlule esesikwenzile empilo yami singikhuphukela phambili, singiyisa phambili, singiyisa phezulu? Yini engiyikho namhlanje? Ungazibuza yini insuku zonke ngenkathi umile kuNkulunkulu? Ungazibuza yini ngaso sonke isikhathi uthi, yini engiyikho namhlanje ebengingeyikho izolo? Yima u-WAIT ukuthi ngiyabheka ngokuqophelela, ukubheka ngokucophelela endleleni yami. Inyuvesi kwezinye indawo avaliwe, amakholeji kwezinye indawo avaliwe, futhi kunabafundi abathi bayateleka kanjalo. Ngiyalinda bese bengafundi, bengatadishi, bengakhulumi nabanye abantu abafunda esikoleni esifana nalo, balokhu belindile. Kodwa labo abalindayo ngokwenzakala bayabheka ngokucophele ekuhambeni kwabo. Bathi amafoma wakaphumi, into elandelayo ukuthi ayikho into esizoyenza, bese beyalinda ngokuvilapha. Labo abalindayo kuNkulunkulu, uyabheka ngokucophelela endleleni noma uhambweni lakho, ukuthi phakathi kwaleso sikhathi sokuthi uqede lezo ifundo zakho, ufuna ukuba uthole iziqu zalezo zifundo. Uyabheka, uyabhala ngokucophelela, uyafunda ngolwazi olusha ngokucophelela, uphumelela phambili. Awuvumeli ukuba usuku lwedlule, ukuba ledlule nje kanjalo. Ukulinda, u-WAIT.
Lokho kusho ukuthi uyazuza noma umqondo wokuzuza ugciniwe ngokucophelela. Umqondo wokuzuza kanjengobaba, ubhuti wakho, usisi wakho, umama wakho, omakhelwane bakho bathi bayalinda, awazi ukuthi uNkulunkulu azomthumela kuwena akuphakamisele phambili akuse esichongweni saleyo ntaba. Yingakho uhlale uhlonipha wonke umuntu kanjengomuntu uNkulunkulu amthumelile ukuba agcwalise lawo maphupho uNkulunkulu awathembisile empilweni yakho. Wenza wonke umuntu afane nomuntu onesigidi, onamandla ukuba akususe akukhiphe lapho ukhona. Awuthi nje hayi lona ngeke azenze lutho. Unalo mqondo wokuzuza ngenkathi uhlangabezana nabanye abantu, bese ugcina lokho ngokucophelela. Ilokho kusho kuma empilweni yakho kanjalo ngawe, ukuze ukwazi ukuqhubekela phambili, uzuthole lokho ofanele ukuthole, uzokuthola futhi ngegama likaJesu. Amen. Futhi uNkulunkulu yena uqobo lwakhe, ngenkathi uqaphela ngokucophelela, ngenkathi ubheka ngokucophelela, ngenkathi uncike kuNkulunkulu, uNkulunkulu uqobo lwakhe uzogcizelela ukuthi lokho oyikho nsuku zonke kuzoba ngcono kunalokho ade uyikho izolo. Futhi unyaka 2022 wohafu nenyanga ezu-6 ezizayo. Mangabe uNkulunkulu engabuyi, into enkulu izoqala, isitebhisi esikhulu uzosicaca futhi empilweni yakho. Konke lokho uNkulunkulu akhulumile empilweni yakho kuzofezeka empilweni yakho ngegama likaJesu. Uzoba isitebhisi, uNkulunkulu uzokuphakamisela phezulu. Okwakudala sekwedlulile, noma ngabe inenzelile ngesikhathi esedlule, qhubekela phambili. Okhazimilisayo kuphambili ukuphi yena? Ingane ungakusukume bese uthi Nkosi ngilapha. Yima enkosini. Yini engiyiyo namhlanje? Lokho ebengingeyikho izolo. Yini engifundile namhlanje ebengingayazi izolo? Yiphi intaba engizoyicaca namhlanje ebengingakhoni ukuyicaca izolo? Kulo mzuzu omncane vula umlomo wakho ukhulume noNkulunkulu, noNkulunkulu uzokusa phezulu. Mutshele. Mutshele. Angeke azange aphumeleli. Mutshele. Amen. Baba, siyakubonga. Leli yithuba lokuba ungakhohlwa yonke impilo. Kanjalo futhi Nkosi, ngiyakhuleka uzothinta, uzoguqula, uzothatha wonke umuntu lapho bekhona, ubase lapho abazoya khona. Lonke usuku luzothayisela okuthize okumangazayo kuyo yonke impilo. Usuku lonke luzobaphakamisela phezulu kunalokho ade beyikho ngesikhathi esedlule ngegama likaJesu. Finyelela kuzo zonke izidingo zabo, xazulula inkinga zabo, phulukisa ukugula kwabo, nqamula zonke izibopho, bulala imisebenzi kaSathane, faka injabulo kaNkulunkulu empilweni yabo, namandla okucacela phezulu, okuya phezulu, yenze kuyo yonke impilo. Wonke umuntu kumabona kude obe ingxenye yaloku kuphamba, amandla afanayo ukuphakanyiswa.
ugcobo olufanayo, amandla afanayo, nokuphumelela okufanayo. Nkosi, kunikeze kuwo wonke umuntu ngegama likaJesu. Akukho ungaphumeleli lapha namhlanje. Akukho ozoba nokubi namhlanje. Akukho ukusola empilweni yakho. Akusekho ukukhala, akusekho ukuhlupheka, akusekho ukuhlupheka ukuchichimayo, ukubonelela kuyo yonke impilo. Kuqinisekise Nkosi, ngegama likaJesu ngiyakhuleka. Omunye amen. Amen. Gazwe lonke amen. Abasha abandizayo, yebo usuqalile, ngeke ume, uzondiza.